Phefumula. Phefumula. So dlala urock paper scissors sithatha nga-2. 2 siyaqondisa. Ufaka indlela othandayo. Uthanda ngayo. Okay. Yini? What? 3, 2, 1. Rock paper scissors shoot. It's 3 daw eh. Ufaka kanjani? Why ufaka ikhanda manje njani? What? Bemusu ikhipha. Yo, ngizobona kanjani? Hawu. What? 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 Paper scissors shoot. Yini? Ngiyeke. Yeka. Hawu. Ngiyeke. Kodwa kakhulu uzongilimaza yo. Woza. Paper scissors shoot. Lungile. Asikayo Hawu. U5 nalolo kanudlala. Hawu. Hey, akusile nje. Ngicela ungene ngenza umsebenzi wami. Okay, ngizodidela kahle. Ngiyehlisa phela. Ngiyehlisa ngoqedi. Hawu, ngidedele. Hey, ngiyayike. Yini manje? Oza. Hawu. Why was Woza baby. ngifuna ubuye ikamera. Wena kanjani? Woza. Rock paper scissors shoot. Yeah. Hawu. Awusile nje. Beka le. Ngiyaphi manje le? Hawu. Inkingo nekhanda linkulu wena. Ngingakhohlwa ukuthi mina nginenwele. Ngone inywele inhlangana. Iyeke lapha iqinise lapho David. Asho. Mistake, sorry. Hawu. Ngithanda mina le game iyangilimaza. Ngiyasho ukuthi mina nginenwele. Manje Ayirong lento enzayo. Wrong. Asho nangisena ngishaya. Ngiphefumula kanjani manje? Angazi. Awuzi. Paper scissors shoot. Lungile. Amalastika ayangishaya ebusweni kodwa ngishilo. Wena ufike nile game. Ngathi kumnandi kuwena. Ama ngidonsa labo ezokulimaza. Yabanga ukuthi mina ngiyacabanga. Ngicabangela ukuthini? Kanjani ngaphefumuli? Ashona bekukuhlungi. Mina ngivalo lomlomo ukhulumayo. Yabona. Phefumula Nkosi yami uNkulunkulu yazi ngeke. Lungile. Three, 2, 1. Paper scissors shoot. Paper scissors shoot. Hlezi ngisho ngijimela wena. Ngeke ngikushaya. La ungivalela amakhala. La ungivalela amakhala. Phefumula ngomlomo. Phefumula. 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 That's the track as well. Dlale. Yini manje? Okay. Say out too.
rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Ôi, thế nào Hoàng? Dela smashar de elástico sum. Dá um pega, dá um pega. Dá um pega. Ah, liafu. Aí que dá para mais lá. Oh. Aí ngasih kuni dia. Gak gela. Teve tua cor, mamãe? Os. Teve tua osa. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. There's no mistake, though. Okay, Oh, one. Ini. Nice. I'm sorry, babe. You imagine? Apa boleh? Was in match? I would. Iglungis was Okay. Dokchel was rock paper scissors shoot. Yes. And I told you. Ngeke ngizokubamba. In match? Okay. In match? Okay. Give me the foot play. Yeah, ngizokutshela mina umuro nginomright. Uvulise lot. Would. Was Say enough. I would. rock paper scissors shoot. I would. In match sa Paula. Udliw. I would. I would. Yeah. Was play was. I don't see you. You don't take me in. I will You tell see to you. Sarah, must come in English. Was rock paper scissors shoot. I don't see you. Was rock paper scissors shoot. I don't see you. Look at it. Yeah. I would. What do you know? Not to show that. Okay. Was Okay. Good. was that? Hey, rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Baby man. Oh, ngithanda lenkonzayo. Go to me. I'm saying that we need to. Yiphi. Hey. Yiphi. Woza la iphi ebuhlungu ngitshela. Kubuhlungu lo ngeke. It's kusike. Ima. Chick. Uzokulimaza. Ngeke ngilimaze ngiyabona. Uzokulimaza. Ngeke. Ima. Leka ngikusike. Atushaya event went keep it. Keep it. Kanjani kwa ngesifuna ukusika? Okay. Yeah. Keep it. Yiphi ebuhlungu? Kubuhlungu yento le. Yonke. Keep it. So. Ngeke. Hey, alukho uthando oluje. Hey. Wasqhubeka. Yini manje? Angithi uphumulile. Okay. Ushongo. Ubuhlungu. Amehla sebhuvu phakathi sokalami. Ushongo vele. Sonyiwana wasekhaya. Ezwakhiwa. Sho. Wayeke lapha emqaleni. Wayeke. Wayehlele la. Yo. Ayingeke. Yabona le? Ngipha.
David. David. Ayiphumi lesayinweleni. Njenjani? Ufuna yini ufuna umuntu? Ngeze isilimo. Ngeze isilimo. Nyoko. Sephelele.